Ake sibingelele nonke. Sinibingelele nonke emhlabeni wonke jikelele. Wena okhona emhlabeni osekhaya, wena osestimeleni, wena osebhasini, wena osemotweni, wena okulendlu yakhe enkulu, wena okulendlu yakhe encane, wena omhlophe nonsundu nomnyama ngiyabingelela. Kubingelela yona ke leyo ndoda ekwazi ukwenza izinto zenzeke. Bathi babakazi into ziyenzeka abamazi kahle. Into ongayenza wena singakaqhubeki kakhulu subscribe phela. Masuya like kuyona le channel ya Dr Mhlongo. Kwenzela ukuthi evideo nelandelayo ukwazi ukumesana ingenele nje. Uzwe ibhathini selithi inti sebekutshela ukuthi uDr Mhlongo khona into ayiphathayo. Ngoba sayiphethe izinto ezimnandi esinifihlele zona. Naku kuzo December namhlanje bayaqala kuyasuka lokho. Abanye abantu bazothi bedlo Jerry beqhumisa cricket kube khona abantu abakhalayo. Bekhaliswa indlala. Thina ke sikubiza ngokuthi lapha kaMhlongo kade enhlupheko. Ukuthi oseke wangena khona ayiphuma impilo yakhe ifana. Siqonda ukuthi ke mohlupheka uyohlupheka ngoba kuthanda wena kodwa mongathanda ukuhlupheka. Ungayithinta nje le number ungakhathali ithi 083 406 8658 083 406 8658. Singakhuluma konke size siyoqeda kodwa inkinga enkulu imali. Ngoba imali impendulo yakho konke. Ungahlala emzini omkhulu uhlala esitezi uhlala emzini emncane kodwa inkinga nje imali. Mayingekho imali kulelo khaya ngisho ngaba bohle ukhala umfazi omuhle ube nezingane ube nako konke kodwa mayingekho imali kuyahlusheka ekhaya. Thina sizela lokho kaMhlongo ukuthi sizoshintsha leso simo. Kungabi isimo ngoba thina selihlula ngokujabulisana enkonzweni yasekamerweni imali mayingekho nombani nibanga imali. Thina sifikele sixazululwe ukuthi wonke umuntu onenkinga yemali akamesana nje 083 406 8658. Singa wonke ama projects akusizakala. Sinebhodlela abathi izinto ziyenzeka. Sizoba nezigubhu ezingawona umngozi. Hayi ukuthi mawuphakamisa umuntu ekophela ingane kuphela omalume, kuphela anti kuphela yonke into. Thina sikuphakamisa nje ingabi khona into eyinkinga. Wena ohlushwe izilwane, wena wazi ukuthi izilwane ziyagijima umakhelwane. Bakuthakathi imfene igijima emino ikhovoti kolosha. Thina sifike ekhaya sibethele kuphela yonke lonto. Wena ohlele ekhaya une-stroke sikhuluma nawe. Ukuthi kade mhlawumbe wawuzama kodwa inkinga yakhe ingasizakala. Nawe onenkinga ukuthi umuza uvuki. Wena unenkinga, wena wazi inkinga yakho. Ukuthi induka ukwazi ukujabula ekamereni nomkakho. Thina sizele lonto ukuzoshintsha lezo simo. Ukuthi yonke into eyinkinga ekhaya ithwalwe yithina wena ukwazi ukukhululeka. Thina silwe nenhluphe yakho uthi wona 083 406 8658. Sitholakala khona nje eduze kolwandle labathi semgaba bakhona e-area 7 ngakamthathele sitolo noma ungabuza iphara ubuze bani kaMhlongeza ngomeni bazokutshela ukuthi kuphi 083 406 8658. Sisebenza ngomgqibelo kusuka ngomsombuluko size siyogcina ngomgqibelo. Angithi ngesonto siyasontisa asisebenza selaphi ngesonto sishiya konke size sibone ngomsombuluko 083 406 8658. Sithinte manje siyabonga.